Ngiyakhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni mama nazethu uNazerethi. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngoba umusa nothando osiphe lona wasipha Nkosi ukuba sibe khona lapha kulo mhlangano wakho wala emzini waseJudiya, umhlangano omkhulu mashudala noma ngingaboni emva kwami ukuthi kunjani. Ngikhumbula iminyaka emide cishe ukuthi ngicabanga kwaku-19 cishe ukuthi 1934 noma-ke amehlo awubona lo muzi ngaphaphama angazi, kodwa sengibhekile ngaqala ukuza la ukuthi kwaku-19 1943 ngihamba nobaba siphume ekhaya sasihamba ngenqola imbongo ekudonsweni imbongo safica imvula endleleni khona lapho kwandini sagcina siphambuka sangena enkompolo khona inkompolo esemgwaqweni bayazi abantu bendawo. Zikhona izinto zenkosi uNyazo wezulu ngikhumbula unyaka ka-1953 ngaleso sikhathi ngangifunda ngilapha esikoleni Ohlanga High School. Kwakuye kubhalwe-ke ebhodini izinto zonke ezayizokwenzeka zayibonakala zibhalwe ebhodini. Ngalolo suku-ke ngaleyo nyanga kwakubhalwe inyanga kuthiwa izofika izokhuluma nabafundi. Leso sikole-ke isikole sasi i-boarding school ngaleso sikhathi. Angazi noma namanje usakuthi namanje usendala kodwa mhlawumbe sekungamantombazane kodwa angazi, kodwa kwakuhlanganisiwe ngaleso sikhathi. Washo ukuthi-ke kubhaliwe lapha okuvela khona izinto ezazi zokwenzeka imicimbi ethile mhlawumbe kanjalo, kodwa-ke kwakubhala ukuthi inyanga yezulu izokhuluma nabafundi. Omunye umfana lakaze ngingane zesikole wathatha nje kalula wathi hawu ebona kubani hawu kusushembe lapha uzositshela ngey'ndaba zamasonto. Kanti usho khona ngoba ayikho into
ngeso njengoba isabatha nje namhlanje wafika ngesabatha wafika ngesabatha wazi ulihlala ngelisabatha la eyedwa asinzo ukuthi ukhona umuntu wayehamba kodwa wayedwa ngoba namanje useyedwa futhi lo usewuye lowo akabikho umuntu lokhu kwafika lowo usewuye Lebala Ko Sri Baba Hira Tanda
zikho ezinhle nempela-ke ngalolu suku yafika inyanga lezo izokhuluma nabafundi isihloko eyayisiphethe ukuziphatha nje ey'ntweni zonke ngoba laphaya kwi-notice board ebhodini leli elibhala izinto kwakubhalwe ukuthi i-topic isihloko sendaba yakhe ukuziphatha kahle kodwa ngesilungu good manners or manners good or bad noma kunjani kodwa wakuphethe yena okuhle ezintweni eziningi-ke owazikhuluma ngokuziphatha engakhohlwa namanje okusekhona namanje kimi kwaba ukuthi uma udla into enganakekekile ukuthi ulume isinkwa noma ikhethe noma yini nanti inkinga enhliziyweni uyahlafuna khona lapho uthatha itiye uyaphuza awugwinyile leli ikhethe ade uhlafuna usukucuba konke kanye kanye mhlawumbe uyakhuluma azowuvuza phela namanzi akuzukufana nekhethe lethu into engisayikhumbulayo-ke ezintweni owakhuluma ngazo engisakwenzayo namanje ngasuka lapho ukuthi uma ngidla into eyisinkwa noma ikhekhe noma yini kunetiye ngihlafune ngiqede ngigwinye bese ngiyaphuza nize nazi ukuthi ungathi uma uhlafuna isinkwa uthatha itiye isinkwa sisemlonyeni uyahlafuna uyaphuza ngama-bad manners khuluma phela into yayikhulunywa ukuba yayikhulunywa mhlawumbe uthisha esikoleni ngabe mhlawumbe kankulu lokho ngoba akushona umuntu kwakhuluma umuntu kodwa ngoba bakhuluma inyanga yezulu le khona phakathi kwethu because kulingene kakhuluma ngoba inyanga yezulu ngokomsebenzi ngokufunda yayinguthisha angithi niyakwazi lokho kwakuthisha fundisa angazi noma wametha noma kodwa sengathi wametha izifundo zakhe zokuthisha eLovedale College angazi noma waya yini e-Fort Hare la baya khona ila inkosi ilanga bathandakazi enkosini ngithi angiyele kule ndaba yenyanga yezulu ngoba la namhlanje siseyizukuyini zokuyikhumbula manje-ke uma umuntu ukhumbula ngemisebenzi yakhe ukhumbula nangezikhuluma zakhe nangeziyalo zakhe wayezisho phakathi kwabantu labo owayenabo
ngomnyama ngamthunyile inkosi ila ngiwumbongo ngihogela omunye wabantwana bami kwafika isikhathi sokuba ukhuluma indaba yomshado wanqula umshado ngahamba ngayinkosini ngaleyo nyanga inkosi noma ngasawukhulula unyaka yayise egospel kumhlangano kamasha kodwa kwasuke isonto lokuvala ngaleso sikhathi sengiyobika njengomuntu othunyiwe uma ngikubika inkosi siyikhipha imali yanginika inkosi yami ithi nansi imali yohamba uthenga ukudla unike uMashabane akupheke apheke umshado baba ngoba umshado wawusuka eNamuntu uyoshadela yithi hayi uyoshadela ePhakameni uma seqedile-ke athathe umkakhe ahambe aye la ehlala khona eBhekizitha lapha asesikhangeni akwazi baba ngikhuluma nalo ngenyanga yezulu phosisi ngoba sisengizomini sengicela-ke izinkomo eziyohlala ngoba azidli inkomo wasebhala incwadi baba washo ukuthi inkomo lohamba ngiyeni kwasekwamthethwe emzini othile oyithatha kona iy'nkomo ngoba kade iy'nkomo ezimbili ngoba kudingeka iy'nkomo ezimbili la ithi akufana ngapha esilungwini wena mgana ukhipha inkomo okuthunyisa uhlabeyo umuphe ahlabene yakhe inkomo khona la emzini lokhu ngekho kule ndaba yakithi angithi kunjalo ngakho-ke zazimbili iy'nkomo engizozicela baba ngoba lezi inkomo ezazi lobole zazile ehadini ngayithatha ehadini ngaya ekhweni lakho lokho okanye wasebhala incwadi wasefika lapho-ke manje lesi sikhathi ekhipha le mali enza konke lokhu ubabila lithi ngizobe ngingekho ngiyahamba ngiyakude lenzeka mina uzoshada indodana angekho ubaba akekho yini na ushebe wengenawo umndeni cha umndeni wakhe yithi lokwasibaba into enkulu ushebe yithi njengoba siyapha nakuye namhlanje sila ukhona la kodwa kusasa uzobe ngekho nansi nje le nto wasulalisa wezingane kuyo enyakeni kodwa thina silala u-30 days
inyanga zomthwalo, inyanga emakhaya ethu. Senzela-ke baba benzela umuntu oyokubaba ngoba phela usashilo uzobe ngekho emshadweni lapho ngosuku lomshado. Nanzo-ke indaba. Lethezwe hayi anginamuntu mina ngizomthatha wena ubani ubonakho. Yithi mina baba angazi inyanga lezi sasingakasho ngaleso sikhathi ukuthi inyanga lezi sasithi ubaba omncane. Hayi angazi baba ubaba omncane wathi hayi no cha angifuni ukumsondeza ngoba uma ngeke ukusondeza bazongibulala. Oh baba yeah. Enkosini uthi cha angifuni ukumsondeza ngoba ngeke ukumsondeza la bazongibulala. Ngesikhathi esithile ngaleso sikhathi-ke inkosi ilanga laba abadala bayazi ukuthi kwaba khona isikhathi ukuba inyamalala phakathi kwethu iyisemzini eShowe yayinomuzi neNdisho ngoba khona ayikho indawo yokuba kusabantu abaningi njengoba wayehleli lapho. Kuthe ngelinye ilanga ntambama njengoba kuyinyanga okuyinyanga kaDisemba, nyanga kaDisemba 1970, 75. Kwakulo 75. Kwase kufika ucingo ePhakamisa. Mase ucingo luthi ubaba uyafuna eShowe masinyana. Ukuthi ke la ubizwa nini noma ubizwa ngo-12 ebusuku awusho ukuthi ebusuku uye lapho ubizwa. Basuka khona lapho ntambama ayoshonela afika eShowe lapho ukuthi kwase kuyabizwa ukuthi sengifikile. Sasuke sihlale lapha emgwaqweni njengoba angingeke ngizobona lapha kungene izwi kubuye izwi noma uhamba ngalo. Kodwa ngalelo langa mhlakuthiwa ngiziwe kakungenanga izwi, kwangena umbiko uthi usefikile ulapha esangweni. Lathi izwi kulowo wayethunyiwe nginseni
ngangena ngalelo langa ngaqala ukubona ilanga lokulalisho sekuphele ngisho ukunyama kodwa ngalolo suku kuthiwa ngiziwe ngangeza ngoba lazi izwi abangenile athunyelwanga lo owayehlala ethunyelwe uma sengenile wayesethi bizana umfundisi uMadlala ngoba umfundisi uMadlala wayehlala khona lapha nomfundisi uMbuyazi lo mfundisi uMbuyazi wayethu Maganda ushaya kodwa wangena umfundisi uMadlala uma sengene umfundisi uMadlala yasiqala ukukhuluma inkosi ithi wena mfana ikhomba mina cha phela ngaleso sikhathi ngangene mazimuhle uba nawe u-75 no-2000 husband wena mfana ngiyathuma ngithuma enkosini yaseMaqadini wayibiza-ke ngegama hayi ngesaba ukubiza igama lenkosi kodwa kwakuyinkosi yaseMaqadini ubaba wenkosi le esinamhla angutshele ukuthi ngithi mayisebenze lapho phakathi komuzi wasePhakameni konke uNkulunkulu athi mayikusebenze izingesakishwa yilutho ngoba nginayo noma inini ngamazwi lawo enkosi ilanga iwanika mina ukuba ngwabeka enkosini yaseMaqadini uzohamba nangu umfundisi uMadlala kodwa umuntu othunyiwe uwe umfundisi ufakazi ukuthi usuka lapha kimi yaphela lapha ukuthi sebenzeni baseMaqadini futhi ngisho saphuma noMadlala khona usuku sahamba salala ePhakameni savuka ekuseni saya eBheka akhuleka sangena asingenisa endlini yayisiyangena inkosi mangena inkosi yasidingelela athi umfundisi Madlala kunjani bantu ngoba yayazi ukuthi uMadlala uyena oseliphi nobaba eshoko ngikhuluma ngendaba njalo yeyangayizwa lokhu konke lokhu yindlela eyaphi eyangiyizwa hayi lakwethu ukukhuluma inkosi ngase ngiyayethula ulungu mina akakhuluma lutho uMadlala ngoba wayengathunyiwe izwi lathi uzohamba nanami umfundisi uMadlala kodwa umuntu othunyiwe uwe wena hayi saphuma saqeda ukukhuluma futhi ngasengebuza inkosi ukuthi ubaba uthandisebenzeni ngoba ngisho yayibuza nangokuthi nami angazi ngisho ngempela ngangingazi ngaqhubeka kwakuDisemba alona kanti ngoDisemba unyaka olandelayo
ishiye inkosi ilanga isishiye ngani ngokwenyama yabanathi kodwa ngokomoya umoya usekhona nabantu sekhona uyasebenza kanti kuyothi wena wazawulandelayo nanyanga kaDisemba hayi zenzeka indaba ezihlupho abaningi ababekhona ngaleso sikhathi bayazi ukuthi inkosi ilanga yakhothama kuyisodo la eSholo washo ukuthi ngaleso sikhathi upetroli wakwadayisa ngento zaSodo wawungiwe kwazi bathi-ke ngomsombuluko ekuseni bamfikisa ubaba ngemoto yakhe khona imoto yayiseyithaliyamawayesebaba kodwa kwakunendrova yakhiwe njengetekisi ihlala yakhiwe njenge-odalakhe ufuna imoto enje kanti wayazi ukuthi leyo moto iyosebenza muphi umsebenzi ngoba zasuswa zonke izihlalo lezi kwasala isihlalo asiphambili kuphela lapho-ke owabiwa ngakhona amatransiwala basandulaba bemsabi emphakathini esengezibendlini basetransibone sangenasibona ngathi uma ngithi yowe kukhona ngicela ngaley'dolo nansi inkosi imile la inkosi yaseMaqadini ubaba wenkosi lesinayo uma ifika ithi ufa umncane ebuza inangaleso wathiwa nkosi isimnayizele yathi hambani nimlahla wasuka imoto kanjani kunjalo ngojela sinawo sithathumama impela wahamba unjani waya emzini wenkosi lapho uma ifika lapha ithi inkosi inyanga yezulu hayi angiyimi phakathi ngakhishwa phakathi ngakhishwa inhlalisuthi asazi inhlalisuthi ukuthi senze njani ngalokho noma sabesula yini ithasazi asazi mhlawumbe bakhona abadala abaziyo mhlawumbe ukhona lokwenziwa hayi yayisifo saseMaqadini ngeke kwenziwe lutho la ubaba omncane ngeke ngifuna ubaba omncane la yayisisuka thatha imoto yakhuphuka yahamba yangayivele afike thatha ubaba omncane sathi ubaba omncane usikhathi yambuyisa ephakameni wathi uyaqala ukwenza imisebenzi yekhaya afanele uyenza njengomuntu oyinhloko yekhaya ufika nje ubaba omncane sishonalo ukhuluma ngobaba omncane ufika nje ziyaluyana kapithi kodwa wena afika waba nokuthula ngoba usefile umnikazi wezinto ngoba lo
inkosi yaseMaqadini lokho yayikwenza yayingasukeli yayithunyiwe lathi izwi ngoba nginawo ezingashathiswa yilutho ngoba nginawo noma yinini namanje usenayo shefe unyazi usenayo ngeke kuze futhi kwenzeke lutho ngoba kwasho izwi lamazwi wakubeka umsebenzi ethi inkosi yeyila sifezekana inyanga ezulu ithi yayilapha ephekizitha umuntu wasephekizitha ulapha bayawazi laba abangapha kithi lapha nje ngasesikhaweni mawusuke esikhawini ngempambi uwela nje uzodlula kuwo yayilapho inyanga ezulu yathi isho ngasuka la yongena kulela hlathi ikhomba ihlathi lapha ezansi komuzi esemfuleni yathi ngingasuka la ngongena lapha ngabona sekumhlophe nje kunjani umnyama noma umhlophe kumhlophe yasho lapho yathi ngisho nawe ungena kuleli yahlathi ubinike ngayizulu ingenile bahlathini ngoba nomhlaba kusho ukuthi ngawo lowo nyaka uma ibuyele emuva ngoba kwasekungo-Disemba ibuyele emuva ehleni hhayi ephakameni la wabakabikho buhle yathi mayifika emzini wasephakameni yafika kuvaliwe masango babekhona abantu ababethi inyanga ezulu ithi-ke hawu nithi siyangena lapha bazobantu hayi lokho sokungena besho ngeyinhliziyo ezingelutho bathi hayi sizongena bafe laba bantu ngibephi mina ubuNazaretha bephi kusho umnikazi walo msebenzi esiwubonayo sonke ngoba yena uyawazi ukuthi lo msebenzi uzobe bekhona nje wawusebenzela kanjani wathi hayi mina ngiyadlula yaphi enkosini yaseMaqadini le nkosana kuyo ile nkosi eyayithunjiwe yayithonjolunwe wenkosi inana ukuthi iyosebenza phakathi komuzi waseBhabhiloni namanje akukashiwo ukuthi ayubeke phansi lo msebenzi isasebenza ngoba yanikwe kodwa wena unganikiwe ngeke uyenze leyo nto njengoba nibona nje bahamba benza inhlokogwane kabanikiwe uzokwenzakani ngoba kaphethe lutho yini iphethe ngoba lo owathunywa yizwi wanikwa
是老美你，要说来的话。Ba ko da ba asas asas ma so fidele不是的不是的了我们家吧光飞阿贝鲁Ase pitur, gaya magabi ko umuso ako petulan. Babi figa kami ko jangan kami, bafiga atumen kado figa, bezo ona umuso setalu. Namela ibu figa ise kaiti. Ya sugi ko sila kaiti ihamba. Nabi fundi siapa kona, apa yang kau lakukan? Nama kau saya kona, baik tahun. Pasal fina, nanti kuda seperti itu. Ibu si, jawab dengan ya mungkinlah, ya isi isalah pasti. Pasal perlu. Ini juga perlu mah, wajib lebih orang. Agak umudu, orang kamkan ane, ayat ini. Umudu kamkan, umudu kita lihat, umudu orang pemakaman lah, agak juga itu. Orang kamkan bangun di hotel di sini, waktu itu musuh sultan. Abangnya bapak bapak, namanya bahasa kau nama bapak. Bahasa sebenarnya belum semua. Pada nama berpuluh hai kau pemenang. Ini main dulu. Aku berapa? Aku. Uci ngomong. Tak. Ya mana? Lama. Apa weko? Dari sana ini nama dia muncul. Senarunya hampu. Apa namanya? Lusa dia berlaku sekolah. Napa orang kuliah sekolah? Lusa jalan. Lusa apa? Kau lama. Asal kita apa? Saya bukan belinya. Gua baku. Baku kabasa. Gonya ubona. Lapa, misalnya, entahlah bermula, Holy Festival, 28, ucawa, berapa harga bagi bagi, emblem dua, obat pasal ini dalam mulut, obat ucawa, anak penuh usaha ini. Siamo giornalisti. Non hanno vera. Qui non facciano produttori. Vogliamo gosu. Ora facciamo così là. Non mi sa, figa mi fa. Io non vedo nessuno di noi. Kita mana? Ngapu. Jual.
kubangcwana umuntu wesifazane hayi umuntu wesifazane abakhosikazi bakithi hayi asibabili umuntu wesifazane amakhosikazi akhona abafana ngathi mama sezungqamele ngathi mangiphume endlini esathini valele kuwo nomfundisi maganda nomfundisi madala hayi kwatholakala ukuthi hayi sifilile khona wafika umuntu othile waphuma hayi baseshaya ngamathe sebephuma labo bakadela baphuma shaba umuntu waphuma uqala futhi mina ngoba mina ngangincane kunavuka abekudala kuna ngase ngifuna icaba ngani ngaphuma nje wambamba umsokana eqhamuka ngemuva wambamba ngamshaya ngilona kunyuka ashona phansi emangweni phesheya esitolo Salomona ngathi ngiyongena esitolo kwaMawula hayi bafisa ayikho indlela yokungena kunebheka hayi abuya hayi lo umfana oseqhamile waqhamba uphethe iceleba laba bangabazi Begini incwadi ukuyiphatha kahle indlela lakho ukujama ukuza kuyo ngedolobha ngithe ngavuka ngishaya lo muntu wesifazane angazi athi wena kanti unothemba walelo muntu uveleli lo mfana ngimile endaweni Hamufana kurahamba ngeli ufake ipeni la ephaketheni leyeze hayi wafuka thatha lomfana ipeni lakho wahamba nalo ngekale athi konjoma bathi mese athi qala uzoqoshile baba bethini uma ngithi qala ngitholile ngibheka ngapha shona ngibona nawo ubuya uphethe ngempela umfana mese hayi uma ifika kimi kwashita ngiphethe lutho wami ngamkhahlela ngwana kathuma phezulu embhedeni futhi ubahamba nomuntu wesibili embhedeni wayo kodwa nawu umuntu engikhahlela kodwa ngingeke uma ngithi kanti sekusile isonto leli isonto lakho ngiyuma ukula lo uyopha ngishawudo le ngale ngapha samso ushawudo nanzi lencwadi yakhe ngayifuna Nempela laphaya kwaba lo mfana ngabantu wakho kwayilomfana owathi sibili lapha esitolo kwaMawula wangena engena noceleba wathi ethi yilama ngacuma ahlala kuye sahlana ngeyifuba wangishaya ngishaya hayi wathi isandla sakhe sila ngase ngibamba wamhlala sakhe ngasonta ngase ngimthatha uceleba ngalesi sandla ngathi ngiyamshaya hayi waseqashilwa baleka ngoba isandla esisebenzisa isi noma ngenza lesi ingxenye uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo
uyiphatha kahle indlu nalapho ukuze uJehova angakulungi ukuze kulunge iphupho. Mase kanjani angisakwazi ukuqhubeka nalezi zinto ezikhona enkosini ngoba leli thuba akusilone lami bengithunyiwe. Uma uthunyiwe-ke wenza nonke okuthunyiwe aweqeli kokunye. Nkosi yamakhosi baba ngithanda ukuthi mangicela konke isikhathi sifikile la ube nathi Nkosi yamakhosi. Ngibona izinto zenzeka lezi zinto laba bantu abakhuluma nje nabo bakuthathaphi lawo esekekwenza bakuthatha kuwe nazibezuli phakathi baba ungasipha ukunye ikakhulu njengoba sihleli kanje yasho njalo inkosi uThixo sise ekilisini yathi konakele kufanele hayi sebathi kulunge lapha hayi lapha kufanele hayi kulunge ngoba njengoba ngiyapha ngaphandle kolimi lami, ngaphandle kwesandla sami. Nkosi yamakhosi, sengathi ungasipha baba ukunye uqhubeke singangeni isihlava phakathi kwethu. Nkosi yamakhosi. Siyabonga amazwi anezodwa umfundisi wenkosi, inkosi izinkosisi. Sizobala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesitavelelo sama-77. 77 sicela umvakeli Khumalo wasevuna izitha sihola lenhlebelelo inkosi inkosisi.